ngoba ngunombolo 1 ngokwezulu. Uyabona? Yeah. Ngiwunombolo 1 ngokwasezulwini. Hayi number 1 no2. Uyabona? Angiyena number 1 no2 mina. Ngunombolo 1 ngokwasezulu. Ngunumber 1 ngenkani. Ngani mina ngahlukanisa unyaka ngawuhlukanisa unyaka ngingawuhlukanisa ngama terms and condition ukuthi kwenzakalani. Ngokuhlukanisa nje umpunzi nje. Ngawuhlukanisa Richards Bay lapho kuthiwa kwangasadlalwa khona kuthiwa kwase kumiwe yabo. Baze bathi DJ kuntshatha. Yintshatha. Musu lokhulana nabantu lokhu ukuzika namabhodlela. Labantu abafuna iParis. Ngawabona ama video ngangiyiwale la ngangisa khona kwayesele le lokhu ngangekho nje lapho yabo. Wadlala iParis yacula yonke inkundla. Ukuze kwazi ukuthi umcimbi uqhubeke. Uyayibona lento le ukuthi isho ukuthini la. Isho ukuthi ngunombolo 1 ngokwase Zulwini. So anginazo isidingo sokuthi ke ngibe namaplan anyana ngoba uNkulunkulu uyakudikile uma lokukhanda amaplan. Yeah. Awucabanga nje ngimile nje ngithi mina ngiyabonga uNkulunkulu amnini mandla wonke. Wanginika le ndondo. Ngibe ngiyazi kahle deep down enhlizweni yami ukuthi lento inomshikashika. Mina nje one angikwazi ukuthi ngibe nomlandeli. Uthola ukuthi nginomlandeli oyedwa yabona mfowethu ngoba uwedwa. Yeah. Kodwa manje usuhamba ungivotela ka50,000. Usungivotela ka50. Shuthi wena usungabantu aba50,000 uwedwa. Ebese ngisuka lapha mina ngiyothi mina nginabalandeli abaningi noma kusuka wena uzoyamba utshela abantu yabo. Yes baningi usho. Yeah. 50,000. Lethe iyafana ukuthi ngamadoda alishumi ngingedwa uyabo. Usutshela yes baningi singama Red Nation kodwa usho abantu aba50,000 abanguwedwa. Uzukuwinele lokho ukuthi wena ube ku50,000.